Lo somabhizinisi ubheke namacala okufumbathisa inkohlakalo, ukukhwabanisa, ukuphanga kanye nokuphazamisa ukusebenza komthetho. Leli cala selidonse iminyaka eyishumi lifaka phakathi uPanday nowahlomlisa inkampani yakhe ngethenda lezigidigidi zamarandi lokunikezela ngendawo yokuhlala amaphoyisa ngesikhathi sendebe yomhlaba ka-2010. uPanday kuthiwa wayebambisene namaphoyisa eminyangweni wokuhlinza ngezimpahla emaphoyiseni. Ubufakazi buphinde bavela eKhomishaneni ephenya izinsolo zokugwamanda kombuso ngoPanday owazama ukufumbathisa isikhulu samaphoyisa uMamonyangobeni ukuze ahlomule kumathenda. uNgobeni wesula emsebenzini wamaphoyisa ngo-2018 emva kwezinsolo ezaphuma ngokuba nobudlelwano noPanday. Wasula ngaphambi kokuba abhekane nophenyo lwamaphoyisa lokuthi kungabe wayekulungele yini ukuba kulesikhundla. Kuphinde kusolwa ukuthi uNgobeni wayalela lo wayeyinhloko yamaHawks KwaZulu-Natal uMajor General Johan Boysen ukuba ayeke ukuphenya ngodaba lukaPanday. uPanday ukhishwe ngebheyili ezinkulungwane eziyikhulu zamarandi kwase kuthi uColonel Madhoe wakhishwa ngebheyili ezinkulungwane eziyishumi zamarandi. Umbuso uthe usukulungela ukuqhubekana lelicala enkantolo ephakeme. Both accused amongst the four whose warrant of arrest had already been issued. However, the other two are still at large. The suspects have been charged in relation to allegations of defrauding the South African Police Services. Kulindele ukuthi babuyele enkantolo mhla ziyishumi kuLwezi. eLimpopo kuboshwe isikhulu sikamasipala mayelana nethenda. Owesilisa oneminyaka engamashumi ubudala usola ngokunika umkakhe ithenda inkampani ezokwakha amaboreholes eyadla imali engu-4.8 million ngo-2018. Kulindele ukuthi kuboshwe abanye abasolwa.